Namhlanje umkhandlu weTheku usuphasise uhlelo oluzozuzisa labo abangakwazanga ukuthi basondele ukube nabo bahlomule kule discount ka 50% ebekade isinikeza bonke abantu abanezikweletu kuze kube umhla ka 31 kuJanuwari 2025. Sasimemezele ukuthi wonke umuntu noma isikweletu singakanani kuzoba 31 January 2025 and uma nje kuphela ukhokhe uhalf ingxenye leso sikweletu nawe uthola kube sekusulwa enye ingxenye yesikweletu. Baningi abantu ke abazuzile lo hlelo. Imali esisulile icela kuyisigamu se-billion rand imali esuliwe leyo. Kukhona ke abasale ngaphandle kwethu lolu hlelo bese siyalubuyisa. Sibuyisela ke labo abangakwazanga ukuthi bahlomule lolu hlelo ngenxa yokuthi bebekade besanekhalo ngemali umasipala ebekade ebachaja yona. Sesithi ke adlule lo hlelo ukuthi isikhalo sakho siqedwe, silalelwe siqedwe ngoba usifakile udisputile. Manje sokuyisikhathi ke la sefana umasipala ke adedele labo ke manje bebelete nekhalo nabo basondele ngaphambili. So namhlanje umhla 7 kuJuly kuze kumhla ka 31 kuAugust monesikhalo ukade unaso oze ngaphambili siqedwe emvula lokho masuyo nawo ungena kulolu hlelo ufaka u50% wakho ukuze uzoze omunye 50%.